Bheke laphana incwadi yezenzo chapter 16 siqalisa ukufunda ku verse 20. Hallelujah. Amen. Noma siqale nje ku verse Hallelujah. Chapter 16, yes. Ake ngifundele verse 20. Amen. Zenzo 16 verse 20. Noma 25. I'll call it 25, yes. Zenzo 16 verse 25. Yes. Ukuphenduka komgcini iziboshwa. Yes, yeah. Kepha phakathi kobusuku oPaul noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo iziboshwa zabezwa. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu kwaze kwazangezanyiswa izisekelo zetilongo kwavuleka khona lapha iminyango yonke kwathukuluka nezibopho zabo bonke. Yes, Lord. Kwase umgcini iziboshwa phaphama wabona iminyango yetilongo ivulekile wayesahosha inkembe efuna ukuzibulala ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile. Yes. Kepha uPaul wamemeza ngezwi elikhulu wathi ungazilimazi ngokuba sikhona sonke. Yes, Lord. Wayesebiza izibani wagijimela phakathi ethuthumela wawa phansi phambi kaPaul noSila wabakhiphela ngaphandle wathi makhosi ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe na? Yes, Lord. Bona bathi kholwa inkosi uJesu yikhona uzakusindiswa wena nendlu yakho. Thandaza sisi. Uyinkosi ephakemeyo unguJehova igama lakho ebusuku uphakeme ungusomandla uNkulunkulu onamandla onke izwi lakho Jesu libukhali kunenkemba zonke esinganhlangothi zombili liyimana yethu nomphefumulo wethu khuluma ngalo Nkosi uJesu ebusuku inhliziyo yethu iyanamela ukukhuluma kwakho thatha lonke udumo lungolwakho lukufanele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nalizwi bazalwane. Ncwadi yezenzo chapter 16 verse 25. Lithi sithi isihloko sakhona ukuphenduka komgcini ziboshwa. Amen. Amen. Ngoba kunabantu abahlushwayo ngenxa yokuthi kufunakala abanye abantu. Mama nomusa bangakudla ukudla 7-21 days ngenxa ukuthi kufathi kusizakala omunye umuntu. Amen. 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 Sithola la abazalwane umpostoli Paul uSila alibonga igama lenkosi bayaboshwa. Amen. Amen. Abanacala kodwa benze njani bazalwane? Bayaboshwa. Sebeboshiwe alibonga igama lenkosi sebesetilongweni. Lethi iBhayibheli abayilahlanga ifocus kuNkulunkulu. Amen. Noma sebephakathi esimweni abayikhohlwanga ukuthi bangubani. Amen. Hallelujah. Amen. Noma sebeboshiwe abalibalanga ukuthi bayizikhonzi namanxusa kaNkulunkulu. Amen. Kodwa kunekuloko babona iplatform enhle yokuthi bavele badumisa bonke igama lenkosi badumisa uNkulunkulu wabo esimweni. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu unamacebo uzathi nginemicabango emihle. Hallelujah. Unemicabango emihle ngomuntu. Kodwa kufuna kusafarisha omunye umuntu ukuze asizakale lo muntu uNkulunkulu anemicabango emihle ngaye. Hallelujah. Amen. Bayathandaza abazalwane bayadumisa. Thola ngendlela ababedumisa ngayo kwaze kwabiza ukuthi akuzwe bonke abantu ababekhona ejele. Amen. Kusho ukuthi into yabo abayishayela ngaphansi. Amen.
badumisa ngalendlela ukuthi kuzwe wonke umuntu ukuthi bayadumisa laba bantu aba lo hlobo lwalezi ziboshwa ke lezi esiboshwe nazo namhlanje abadumisi laba ngoba kubalekile ukuthi waziwe esimweni ukuthi ubani. Amen. Ungalahli ifocus. Amen. kuNkulunkulu ngenxa yesimo ubhekene naso. Amen. Ngoba izimo zokufica ikakhulukazi umuntu obiziwe bazalwane. Ngabona umuntu obizwe uNkulunkulu akahambi kwi-tar road. Alibonge igama lenkosi. Indlela yakhe kukancane ejabula. Isikhathi esiningi indlela yakhe inenyembezi. Umuntu obiziwe. Hallelujah. Into edala lokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu izwa limthandanga. Uthi uJesu weza kokwakhe kodwa abakhe abamemukelanga. Alibonge igama lenkosi. Kanjalo nomuntu ongenwe uNkulunkulu ngenhloso ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngaye. Amen. Khona indawo afakwa kuzona engafanele ukufakwa kuzona. Amen. Kodwa ngeke kufakwa yena kufakwa into ekuyena ifakwa kulesi simo. Amen. Bagijima bathi bayofaka ukholo labo Paul benosila ejele. Kanti bayosiza umgcini isiboshwa. Amen. Sebevukile isiboshwa sezilalele lendumiso. Amen. Amen. This iBhayibheli kwaba khona ukuzamazama komhlaba. Kwanyakaza nezisekelo zethempeli. Kwavuleka iminyango kwaqaqekoza inkosi kwababeboshiyo namaketanga. Amen. This iBhayibheli waphaphama umgcini isiboshwa kusho kade ezumekile. Kwabona kuyicala kona lokho ukuthi ubhala imali night shift kodulele akazi kwenzakalana ejele. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uthe phaphama kuvuleke iminyango kwaqaqeka namaketanga eboshweni. Amen. Utho wathuka woma wabona ukuthi sekuphelile even nangaye. Lithi iBhayibheli wahosha inkemba esokuyiqede sokuyibulala ke manje ngenxa sebona sokonakela lo igama lenkosi. Thoya memeza indoda kaNkulunkulu uPostoli Paul wathi hayi ungazibulali sikhona sonke. Amen. Ngifuna ukukhuluma namhlanje ntambama ngalesi simo umuntu ahlangabezana naso abesebona ukuthi kungcono ukuthi impilo yakhe engazange yena azidale. Amen. Kodwa decide ukuthi yena uqobo lwakhe athathe impilo yakhe engayazi impilo yakhe ukuthi la iqale khona iqale kanjani, engayazi futhi nesiphetho sayo ukuthi ifathi iphethe kuphi. Ngoba uthi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngingu alpha ngingu omega. Amen. Thina siphila phakathi nendawo bazalwane. Khona isiqalo esasaziwe uNkulunkulu thina besasingasazi. Amen. Njengamanje siphakathi nendawo kukhona isigcino esaziwe uNkulunkulu thina singasaziyo. Amen. Wakhuza uPostoli Paul uthi no ungazibulali. Sikhona. Amen. Lithi iBhayibheli ke ngiyacabanga ukuthi kwavela kwacima nesibani. Ngoba nali iBhayibheli lithi kwabuyisa isibani kwalayitha isibani. Alibonge igama lenkosi. Umgcini isiboshwa wayewabuyela ngaphakathi wayakuwana lamadoda akasawabizi ngesiboshwa. Ukumuzwa ukuthi ujele mebiza isiboshwa uthi khemani ozala siboshwa. Kodwa abasabizwa ngeboshwa babizwa ngamakhosi. Uthi makhosi ngingenze njani ukuze ngisindiswe. Ngithanda leyo ndawo. Amen. Ngoba abantu banamhlanje bagijimela ukuthi umuntu afuna ukuyibulala mangabe khona isimo esingahambisani naye. Alibonge igama lenkosi. Ngizothi kuwena mangabe khona uhlobo lwesimo esinjalo. Amen. Thula kubazalwane. Esik overpower noma esiba ngaphezulu kokucabanga kwakho. Ngithi mina musu ukudonsa inkemba ungasibulali.
ukhona uJesu. Ngoba no Paul uthi sikhona nje akasho ukuthi bakhona bona ezoPaul. Uthi sikhona usho uJesu lothi sikhona. Ukhuluma ngoPaul. Ukhuluma kuPaul. uJesu utshela umgcini siboshwa ungazibulali sikhona. Amen. Niyangizwa bazalwane? Amen. Engani phela uJesu mengabe ekhuluma kumuntu akakhulumi as uJesu ememeze semkhathini. Ukhuluma kumuntu ngomuntu. Manje uyamemeza uyamstopisha ukuthi akangayenzi lento asedecide ukuthi afuna ukudecide ukuyenza ukuthi ayibulala ngoba ukhona uJesu. Nami ngizosho njalo ntambama akukuningi bazalwane senishunyayeziwe kade qalile imvuselelo nishunyayezo. Ngizothi mina esimweni obhekene naso no sithunywe uNkulunkulu athi umhlabeleli kuyizithunywa zokungisiza kungisondeza. Amen. Athi noma unginqanda ngeenhlupheko ngiyokubonga ngalo umuntu uyahlupheka abazalwane ehlushwa ngenxa yokuthi ufunwa uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Umuntu kuyenzeka izinto zakhe awuthi uyazihlanganisa zingahlangani kanti uNkulunkulu ufuna lo muntu. Amen. Kuze kwabiza ukuthi angiyeke izinto zikaNkulunkulu bese ngikhathaza ngazo. Amen. Angifuni uNkulunkulu manje. Angifuni umbuso kaNkulunkulu manje. Alibonga igama leNkosi. Amen. Ngisiyeke izinto zikaNkulunkulu ngoba abantu banalento yokufuna izinto zikaNkulunkulu bengamfunanga uNkulunkulu. Amen. La abantu begeja khona. Ngizothi ntambama ukhona uJesu. Yabona lokhu kuzamazama ukubona kwenzeka empilweni yakho. Nalokhu inyakaza kweyisekelwa libonga igama leNkosi empilweni yakho. Uthi uyahlanganisa kungahlangani no. Buyela kuye. Buyela kuNkulunkulu, buyela kuJesu, libonga igama leNkosi. Funa umbuso kaNkulunkulu, funa ukulunga kaNkulunkulu. Alibonga igama leNkosi. Amen. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akutestise izinto zombuso wasekhaya usala. Amen. Ubone ngazi ukuthi urich. Amen. Ngesikhathi uthi yanambitha mama hade uthi yanambitha uzuba umnandi uthi awukwazi kwamnandi ukukholwa amafruit okukholwa kwaze kwamnandi ukukholwa wenza izinto zenzeke. Amen. Abese uNkulunkulu enze lento ayenza kuJobe avadedela uSathane eze kuwe. Azokulinga ngoba vela kufunakala ufile comfort. Hallelujah. Ngenxa yezinto uNkulunkulu akuzwisa zona engezona ezala ekwezangale. Amen. Hallelujah. Ngale bazalwane kuthiwa kuyojatshulwa nje kuphela. Iyona into esilangazelela ukuya kuyona injabulo yaphakade. Alibonga igama leNkosi. Okwala ukujabula kuyaphela. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu mangabe ekwayinikela kuJesu. Amen. Hallelujah. Wahamba njengokusho kombhalo. Alibonga igama leNkosi. Wayikhonza iNkosi wazinikela. Wanikela ngomzimba wakhe waba yithempeli likaNkulunkulu amzwisa izinto zasekhaya. Amen. Hallelujah. Amen. La uthi uncela izinto zasekhaya. Amen. Afika uSathane ayokucela athi inkosi ngiyakubona ukuthi urich loyana. Amen. Uyambona ukuthi asahlupheki lo muntu. Alibonga igama leNkosi. Kodwa uma ngase nje unganginikeza ngithi ukuthi lezi izinto zakhe angamthuka. Alibonga igama leNkosi. Ubona umzalwane ehamba endleleni alingwe. Hallelujah. No, iyo lento lithi iBhayibheli uma nehlelwa izilingo ngezilingo anothi ukuthokoza ngoba lento yokulingwa kwenzela ukuthi musu ukujwayela la ngesikona kini. Ujwayele emzini yabantu. Amen. Isemzini womuntu la. Amen. Nezwa bazalwane. Amen. Isemzini ikubaka mzimba la. Amen. Nezwa bazalwane. Akona kubaka didila ikubaka mzimba.
udidi unekhaya lakhe ngale. Amen. Iyo lento noma ngabe uNkulunkulu esemtestisa izinto zasekhaya udidi la ethi uya relaxa albom igama lenkosi bese uNkulunkulu athuma izinto ezizokunyakazisa zimkhumbuza ukuthi no musu kuba kwi comfort zone akona kini la uyisihambi la wena. Amen. Albom igama lenkosi Amen. ukuthula kubazalwane. Amen. Wafunde lama verse ngasekugcineni sesihlala phansi. Awufunde lapho la ugcine ngakhona la ugcine khona. Verse 31. Yes. Bona bathi kholwa inkosi uJesu yikhona uzakusindiswa wena nendlu yakho. Bathi labazalwane wena kholwa inkosi uJesu khona uzokusindiswa wena nendlu yakho. Kodwa kunombuzo ubuzile ukuthi ngingenze njani? Iwona umbuzo futhi uzibuze wona lo ukuthi ngingenze njani? Impendulo yiyo le ukuthi wena kholwa inkosi uJesu khona uzosindiswa wena nendlu yakho. Hallelujah. Ukusindiswa kwebazalwane baningi abantu abanye bake bazobezosisho bethi sisindisiwe nabathi basindisiwe. Khona lento yokukholwa. Amen. Kodwa ungafinyelele ekusindisweni. Ukuthula kubazalwane. Amen. Mufunda incwadi yabaseRoma chapter 10 verse 10. Liyakutshela izwi lenkosi ukuthi umuntu usindiswa kanjani. Amen. Lithi iBhayibheli ufika ukholwe ngenhliziyo bese uyavuma ngomlomo. Amen. Amen. Umuntu ufika ukholwe ngenhliziyo aye esontweni. Mefika esontweni umeke waya ka5 nje esontweni simfaka umjiva engazange avume ngomlomo. Hallelujah. Ubona kunabantu abambe bethi enekhona osindisiwe basifundekela uqinisila akafinyelelanga akayenzanga yonke iprocess. Amen. Ngoba uthe esana ukukhodlwanyana nje okuncane esalandele enkonzweni albonga igama lenkosi bamfaka umjiva. Amen. Hallelujah. Wathi bamfaka umjiva bafaka lento emhlophe la. Amen. Umbala wegwababa. Amen. Wabizwa ngumfundisi. Iyo lento ehamba emelana nabazalwane umKristu kodwa umelene namaKristu ngoba usindiswa akafinyelelanga ekusindisweni. Noma kusho ngomlomo akuphelele ngoba akazange avume phambi kwabantu ukuthi ngiyamkhetha uJesu uyinkosi nomsindisi. Abonge igama lenkosi. Hallelujah. Ingozi yomuntu ilapho. Bathi abazalwane hayi wena kholwa inkosi uJesu khona yokusindiswa wena nendlu yakho. Inhloso kaJesu ukuzosindisa okulahlekileyo. Albonge igama lenkosi. Inhloso kaJesu ukuzolanda okulahlekileyo. Albonge igama lenkosi uJesu. Sisindisiwe ngoba amen. Hallelujah. Silandwe emahlazweni, silandwe entweni ezazisisa kwalasha. Amen. Amen. Bazalwane mina ngibone ngathi indlela yami inhle kabukabi. Athi umbhali kunendlela ebonakala inhle emehlweni omuntu. Kodwa isiphetho sayo sokufa. Nami ngangenjalo bazalwane. Izono mina ngangizenza ngangenza lezi izono lezi oyakuthi mangabe ubaba wakhe kubona uzenza. Athi hayi ngizela insizwa la. Uhlatshelwa ikhwele tho umfoka sibani ba. Ube wenzani bazalwane? Udla isono ungcolisa ithempeli likaNkulunkulu. Amen. Izono enjalo ke mina sasingibambile. Amen. Albonga igama lenkosi. Ongangokuthi sengithatha isinqumo. Sebeyazi indaba ekhaya ukuthi sengiphendukile ngamukela uJesu. Wabuza ubaba ukuthi manje le ntombi yakasibani bani uzoyithini indaba yakho phela bese ngitshethe uyena molokweza nawo kwami ngathi nayi babaya usaeli kakhulu engani mina ngisafunda isikole nje mobheka lo muntu yohlalela mina ngise ngifunda isikole. Albonga igama lenkosi. Esefikile uJesu ezongikhipha ezongitakula
ezongisindisa ekufeni. Alibonge igama lenkosi uJesu. Hallelujah. Amen. Yinye into esiza umuntu ukuthi umuntu akholwa inkosi uJesu asindiswe. Hallelujah. Ayikho into yokusiza. Yabona kulezi ingxako nazo. Awuxakekile ngoba uNkulunkulu mhlasimbe nenkinga nawe. uNkulunkulu akanankinga nawe. uNkulunkulu inkinga nayo ukuthi wena ukholwa. Amen. Lezi inkinga zakho ziyithunywa zokuthi wena woza uNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni ukuthi ufele lapho. Uma engakunikeza lezi zinto izidingo zakho lapho la ukhona, inkinga yakho uzofela lapha emanyaleni. Hallelujah. Ukuze usuke la ukhona. Amen. Funa kube ngathi uyahlushwa. Amen. Kanti inhlupho zikuphushela siphambanweni. La khona uzofika uthole khona ukuphila okuphakade. Hallelujah. Niyangizwa bazalwane? Niyangizwa bangcwele? Iyona imessage yami le ukuthi obeka kamamukela uJesu ayuphathana kahle bafethu. Bobaba uphathana kahle uJesu. Amen. Hobuza la kuleli boy. Amen. Amen. uNkulunkulu ukwenza isimanga mzalwane ngisasanda kuphenduka. Ngangumuntu wayedlala ibhola esiningoma. Kodwa kunenkinga yeinyawo. Inyawo zami meke ngasina nje ngeke ngize ngilale ebusuku. Bazojabula abantu bengibona ngisina kodwa mina sengingedwa ngizoba nenkinga. Kanjalo futhi nasebholeni. Hayi ukugijinyo kube mnandi Ntambama masekulala mina ngizulala. Amen. Seziqaqamba inyawo. Ngaze ngakuthatha njengokufa kwami umeqo wami. Yabona ke sengiphendukile bazalwane. Ngagulela ukufa wonke ama joints kusuka emaqakaleni. Avuvukala amadolo kwavuvukala ngangakwazi kwenza lutho. Nga-admit esibhedlela ngalala isonto elilodwa. uNkulunkulu efuna ukungiprovela ukuthi lento engiyithathile yiyona umbhedo. Ngalala esibhedlela uthe ngelinye ilanga uyangena udokotela. Engathi futhi udokotela weqala ukungena. Uyangena udokotela. Ukubona ngingena udokotela ugula. Ukuthi uyakube nethemba. Sibe nethemba isigulu ukuthi awangena udokotela. Ngaphila mina abonke igama lenkosi. Kanti udokotela uzothi lo mkhipheni uvimbe nombhedela akahamba ayofela ekhaya lo. Akayofela ekhaya lo. Ngoba manje uvimbela abantu abazophila. Lo siphelile isikhathi sakhe. Mzalwane, kanti uNkulunkulu ungihlelele uyeza uma wami. Stepmother sami. Siyeza sithi sizongibheka. Sahlangana nami eminyango sengidishajiwe angikwazi kwakhamba. Hayi ngancenga sawungena ebhasini sagoduka. Sesendleleni ngithi mawami cela ungisize. Angizukuya ekhaya. Ngicela ukuya kaMkhokheli. Ngoba manje udokotela usekhulumile. Wathi senyahamba. Ngiyambonga uNkulunkulu kodwa ngoba manje ngiyakholwa. Amen. So manje ngifuna ukuya kaMkhokheli ukuze noma isiphi noma iliphi icashaza elivelayo ngiligeze. Ngilungiselela indlela yami ngoba sekushiwo ukuthi ngiyahamba. Hallelujah. Ngikuthethe mzalwane ngathandaza umthandazo odwa uNkulunkulu ngathi inkosi kulezi inhlungu ezingiphethe ngicela ungiphilise. Ngiyohambe ngifakaza ngalobufakazi ukuthi ngiwabonile amandla kaNkulunkulu. Odokotela sebengilandulile. Amen. Kungenjalo Nkosi ngembulele zonke iphambeko zami bese uyangithatha. Ngathandaza lo mthandazo. Hallelujah. Aye ngathothwa ngamanzi afudume amanzi ashisayo ngathothwa ngamanzi ashisayo ngithandazelwa abazalwane befika beshintshana abazalwane bengithandazela beshintshana abazalwane bengithandazela amaphilisi enganginikezwe yona emaningi angaka azaphela angisindi esephelile kwadingakala incwadi yokuyolanda amanye esibhedlela eclinic kwatholakala incwadi ayisekho ayibonakala kwabona bathi abantu banamathela ngoba mo stepmother noma ngabe kuthiwa Nkosi yami uright kangakanani no stepmother hlezi uzolithwala idombolo bathi usulahle incwadi engane
ufuna ingane ife manje amaphilisi izowathola kanjani kwakhuza mina ngathi wo yabona lento yonke lento eyenzekala la uNkulunkulu imbangela ukuthi kwenzeka yonke lento ningasoli umuntu uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani la kungenzeka mhlambe senilandiwe libonke igama lenkosi ningakhathazeki nini ngikuthatha imizalwane sekuthandazwa ke manje kuphela sekuthandazwa manje kuphela sengasawadli kamaphilisi bathe bebona balanga ngihlala khona kamkhokheli ngacela nje induku ngathi ngicela ngitsheleke induku nganginikeza induku ngathi ngicela sithandazeni sathandaza ngathi hayi ngicela ngisathi shwi nje ekhaya sababona ngizobuye ngibuka hayi ngancenga amadoda bathi bayabona ekhaya babona awungena ngixhugela kancane ngathi hayi ngizonibona isengiphilile alibonge igama lenkosi esengiphilisile uJesu ezongiprovela uNkulunkulu ukuthi lo Jesu engimthathile unamandla amen odokotela sebekulandulile bathi ngeke kusalunga unamandla akukho okungenzeki kuye amen akukho okumehlulayo yena alibonge igama lenkosi ngizothi kuwena mntaka baba ngizokunikeza nje uJesu kuphela sekushunyeliwe la uma ukuthi akamkhetha uJesu hayi vele ugijima uze ngaphambili uthatha uJesu awuhambi ngamandla akho la kuyasho nombhalo ukuthi bonke abamemukelayo baba vele wabapha amandla ukuthi babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu omama hade benjela babahambi ngamandla akho kunamandla asekhaya ezulwini abanikezwe wona bagijima ngawo ngoba umuntu akakwazi ukuhamba ngawakhe amandla uma ezohamba ngawakhe amandla uphelele endleleni amen gijimuze ngaphambili makuthi akwazi ukumkhetha uJesu Amen. Ngizohlabelela gijimuze ngaphambili makuthi akwazi ukumkhetha uJesu thiwa into yokusiza la ukuthi nje wamukele uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi wakho uyosindiswa wena nendlu yakho